Makadunyiswe uJesu Kristo kuze kube phakade. Amen. Sisenyangeni ke kaJulayi okuyinyanga yokudumisa igazi eliligugu kakhulu likaJesu. Igazi elikhuluma kakhulu kunegazi lika-Abel incwadi kumaHebheru. Igazi abantu abasindiswa ngalo. uJesu imvana entsha yephasika, igazi lakhe liyaphephisa njengegazi lemvana yephasika. Ligazi lesivumelwano esisha ukuthi ngalo abebekude benziwe babe ngabantwana bakaNkulunkulu. Ke ngiye kwezinye inkundla zokuxhumana ngabatshena abazalwane mayiqala lenyanga kaJulayi. Base-ke kuba nokukhala okuncane kokuthi amaculo egazi eliligugu likaJesu abonakala emancane engemaningi ngalendlela ebesifisa ukuthi abe khona ngayo. Eqinisweni nje abazalwane abaningi bazi iculo elilodwa legazi eliligugu likaJesu, leli lithi ngiyalidumisa igazi likaJesu umsindisi. Ilona lodwa abazalwane abaningi siyalazi sonke lelo culo, ngiyalidumisa igazi, number 108. Kakhulu-ke sisebenzisa incwadi leka 1990 esiyibiza ngokuthi incwadi kaBhishobhi uMngoma. Ngiyalidumisa igazi number 108. Lonke-ke lelo culo liyiculo elikhuluma ngegazi likaJesu. Mhlambe ngizosho nje ivesi ibe yinye enomlandwana ngamabomu khona sizolizwa uvesi number 5 wakhona. Leli gazi futhi noma ngithi 4 novesi 5 ngoba leli gazi lona futhi ley'xuku ey'ningi ey'mbethe iy'ngubo ezimhlophe encwadini yesambulo chapter 10 athi obuzayo obani laba bavelaphi na, besephendula ophendulayo. Laba bavele ekuhluphekeni okukhulu kodwa bazihlambile zabamhlophe izingubo zabo egazini lemvana. Asibambe 108 verse 4 and verse 5 anomlando weBhayibheli. Banenhlanhla labo bantu abageza izono zabo egazini lalemvana eyahlatshwa ngqamlezweni. Zonke izono ziyesulwa ngalo leli kaze lihleshwe legazi lomsindisi elachithwa ngenxa yami. Leli gazi losindiso lalifanekiswe endulo lapho kwakuhlatshwa imvana eyingcwele yephasika. Liyangisindisa impela ekufeni kwaphakade shwele gazi lomsindisi elachithwa ngenxa yami. Elinye-ke iculo esingalisebenzisa iculo number 19 uvesi 3 wakhona. Iculo lithi asituse umsindisi number 19 verse 3. Nanti igazi lomsindisi lingumthombo wokucweba lisihlaza izono zethu. Jesu ake usihlanze ngalo leli gazi lakho, khona soba mhlophe njalo, khona soba mhlophe njalo. Singathatha futhi iculo number 22 esidlo semnandi ivesi 2. Number 22 uvesi wakhona number 2. Igazi elingcwele elophe emanxebeni kaJesu umsindisi esesiphambanweni. Siphethu sokucweba nazinhliziyo zethu ezingcoliswe izono, zihlanze sibe mhlophe. elingcwele
zingcoliswizono zihlanze zibe mhlophe. Singathatha futhi iculo number 30, Jesu Nkosi emnene, 30 uverse 3, mhlambe noma nje asiqale sithi verse 2 noma lonke nje, kodwa uverse 3 obalekile. Mhlawumbe asicule yona uverse 3 kodwa ningalicula lonke emakhaya manidumisa leli gazi kuleli sikhathi. Verse 3. Jesu nqaba yezoni, geza izinhliziyo zethu thina bonayo ngegazi lakho elihle. Singathatha futhi iculo number 54, iculo number 54, wongosizi lwakho Jesu, ikakhulu amavesi amabili aqalayo, 54 verses 1 and 2. Wongosizi lwakho Jesu, owaluzwe enhliziyweni, ngamhla ujuluka igazi, ngenxa yamacala ethu. Ingelosi zambongoza, zikubona usensikeni, wophikazi ngokushaywa, ngenxa yethu thina zoni. Singathatha futhi iculo number 56, number 56, uverse 3 wakhona, iculo ekhalani-ke, uverse 3 wakhona. Yangidida kancane, I hope ngeke walahla amanothi, ningixolele kuleli ngoba silijwayele kakhulu. Nanti igazi elopha ngamandla emanxebeni womhlengi uJesu, nangesifela ngothando olukhulu, esikhokhela inhlawulo yezono. Ezingelosi wozani sisize, khongozelani igazi elingcwele, elichithela ukuhlanza izono, lisivulele isango lezulu. Siphinde futhi sithathe iculo number 58, baba wethu waphezulu, isiqalo salo, bese sithatha uverse 6 no-7, isiqalo salo no verse 6 no-7, number 58, baba wethu waphezulu. Baba wethu waphezulu, bheka kithi sihawukele, endodana yophezulu, bheka kithi sihawukele, nawe moya ocwebile, bheka kithi sihawukele, ebuthathu bucwebile, bheka kithi sihawukele. Jesu, Jesu, wena owajuluka igazi, ngenxa yamacala ethu, sihawukele, sihawukele, sicela kuwe Nkosi, ihlusithethelele. Jesu, Jesu, owashaywa ngenxa yethu, wophikazi wonke umzimba,
sihawukele, sihawukele, sicela kuwe Nkosi, ihluse hawukele. Elinye futhi esingalithatha culo number 91, Jesu ngihlale nawe, ikakhulu verse 3 wakhona. 91 verse 3. Gazi lenkosi yami, geza izono zami, ucwebise umoya wami. Singathatha futhi iculo number 98, amavesi u9 no10. Culo number 98, ngikhuleka kuwe Nkulunkulu, amavesi 9 no10. Jesu phikazi lonke ngami, ake ungihlanzi zono zami, ngalo lelo gazi lakhe lihle, elaphuma enhliziyweni yakho. Ngisho nethonsana elilodwa lingahlanzi impela bonke abantu, libahlanze zonke izono zabo, babemhlophe njengezingelosi. Singathatha futhi iculo number 100, inhliziyo yakho Jesu, uverse number 3 wakhona. Hlengi wami Jesu mnene, mangiza ngizandla zakho nezinyawo nenhliziyo, ngoba wophika zingami, ubethelo qamlezweni, uhlawulizo nozami, uhlawulizo nozami. Singathatha futhi iculo number 101, Nhliziyo yomsindisi, ikakhulu uverse 2 wakhona. Bonani le nhliziyo egcwele ubune, neyakwazwa ngenxa yethu yaphumikazi yonke. Uduma lube kuwe, nhliziyo yomsindisi, ubongwe ubajazwe, uthandwe njalo njalo. Ekugcineni ke izothatha iculo alitholakala encwadini kaBishop Mngoma 1990, kodwa liyatholakala encwadini kaBishop Martin Elmer Schmidt 1975. Elanywa ile unumber 21 wakhona. Sibambe nje uverse 1 noverse 2 wakhona, nawo osingawusebenzisa ekudumisa igazi. uJesu wasifela ngomuso nqamlezweni, wakhokha inhlawulo yezono zethu zonke, yezono zethu zonke,
zono zethu zonke, yezono zethu zonke. Ngamenye itune efana nayo esingayisebenzisa ithi, imfana ecwebile eyasifela sonke, akusikesiso nongegazi lakhe lihle, akusikezizono ngegazi lakhe lihle. Yoko amaculo okudumisa igazi lenkosi yethu Jesu Kristo elidunyiswa ngale nyanga kaJulayi. Siyathandaza njalo ke ilithani elitholakala encwadini leyo yokugcina entsha kaBishop Mngoma ka-1990 page 324, ilithani legazi eliligugu kakhulu likaJesu, kanjalo neRosali Chaplet of the Most Precious Blood of Jesus, iRosali legazi eliligugu kaJesu. Nandi-ke ngilifakile lapha ngaphezulu kwi-caption yale video. Ake sithandaze-ke ngalo igazi, sesizothola isibusiso siqede. Nkosi, wasisindisa ngegazi lakho, wasenza saba umbuso kaNkulunkulu. Asikhuleke. Nkulunkulu Somandla Simakade, wena owamisa indodana yakhe yodwa ezelwe uwe ube umsindisi womhlaba, wathanda ukuxoliswa ngegazi layo. Siyancenga ukuba sithi silidumisa ngenkonzo ekholekileyo igazi eliyinani lokusindiswa kwethu, sivikelwe ngamandla alebini balokuhamba kwasemhlabeni, size sithokoziswe izithelo zalo zaphakade ezulwini. Lokhu sicela ngoKristo inkosi yethu, amen. Sizo lethu lisegameni lenkosi eyenza izulu nomhlaba. Nkosi, uzwe umkhuleko wami nokukhala kwami makufike kuwe. Inkosi mayibe nani, ibe nomoya wakho futhi. Asikhuleke uNkulunkulu waphakade babona amandla onke. Siyancenga sithobile ukuba uthumele ingelosi yakho ukuba ilondoloze bonke abantu ababuka lokhu, ibalondoloze bahambele ibavikele. Lokhu sicela ngoKristo inkosi yethu, amen. Inkosi mayinibusise inilondoloze, ibhekise ubuso bayo ngakini nihawukele, inivezele amehlo aneme, iniphe ukuthula. Inkosi mayiniphe impilo, inkosi iphe nikudingayo ukuphila lempilo. Mhla iphela impilo yenu kulomhlaba, inihlambulule ngegazi lendodana yayo, ukuze nifanele ukungena embusweni kaNkulunkulu, niyidumise kunaphakade. Yona enguyise, benendodana nomoya ocwebileyo. Amen. uNkulunkulu anibusise. I love you, but God loves you more dearly. Amen.